Sanibonani ma-e, asikhuleke. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Makathi u-Israyeli, yebo, umusa wakhe umi phakade. Ayithi indlu ka-Aroni, yebo, umusa wakhe umi phakade. Engcindweni yami ngakhuleka kuJehova, uJehova wangiphendula endaweni ebanzi. UJehova ungakimi, angiyokwesaba, umuntu angangenzani na? UJehova ungakimi kanye nabangisizayo, ngalokho ngiyababuka bephansi abangizondayo. Kuhle ukuphephela kuJehova kunokwethemba umuntu. Kuhle ukuphephela kuJehova okunokwethemba izikhulu. Bonke abezizwe bayangizungeza, egameni likaJehova ngiyakubachitha. Bayangikaka, yebo, bayangizungeza, egameni likaJehova ngiyakubachitha. Bayangibunganyela njengezinyozi, bacimeka njengomlilo wameva, egameni likaJesu ngiyakubachitha. Bayangihlokoloza ukuba ngiwe, kepha uJehova uyangisiza. UJehova ungamandla ami nesihlabelelo sami, waba yinsindiso yami. Izwi lokwethaba nelokusindiswa lisezindlini zabalungileyo. Esokunene sikaJehova senza okwamandla. Esokunene sikaJehova siphakeme. Esokunene sikaJehova sisebenza ngamandla. Angiyukufa, kepha ngiyakuphila ngishumayele imisebenzi kaJehova. UJehova wangilaya nokungilaya, kodwa akanginikelanga ekufeni. Ngivuleleni amasango okulunga ngingene ngawo, ngimdumise uJehova. Yileli isango likaJehova olungileyo yakungena ngalo. Ngiyakukudumisa ngokuba ungizwile, waba yinsindiso yami. Itshe abalinqabayo abakhi selaba yinhloko yegumbi. Lona livela kuJehova, liyisimangaliso emehlweni ethu. Amen.